kahle la yonke into lenza. Come on. Class. Yamazi ngesinqola kanjani? Ha? Awela futhi sakhe zapha man. Thetha. Acele yonke into. Yona thetha man. Ankuva. Lona Mr. Hendricks. Umkhwenyana ka Mrs. Hendricks. Mrs. Hendricks wamshaya. Mrs. Hendricks wamshaya. Waswamthatha umkhonto ehlathini and bese eside lapho singamazi ukuthi udlani owenzani inobani. So yeah. Bese uchaza ke. Wena udlala iphi indima kuyo yonke le? Ankuva makhomano, ankuva. Baxelele na. So yimina obengqondo emva kwayo yonke lento le. Baphindele. Yimina obengqondo. Kakhwaze makhomano, mina sizonyanyisa wena. Yimina obengqondo emva kwayo yonke lento eyenzeka. Yimina obeseka uMrs. Hendricks. Ngimenzisa yonke lento kade yenza. Usethandana noMr. Nhloko lo wakhona la esikoleni. Usedayise nomuzi wabo ngaphandle kwakhe azi. Usehlala noMr. Nhloko manje. So ilokho kuphela. Vele wena ungcolile ne? Kawutsho ngapha ngcolile. Baxelele. Kalundonyanyisa ke. Xelela abafundi bakho ungcolile mankhumalo man. Ngingcolile. Iyazama. Kawunyusa ivoice baxelele na. Khwaza man, ngizongicapisa wena. Mina Miss Khumalo